Ephetho. Ukuphi okuright ukuthi sihlabe imoto la lokushini. Sihlabe strong not sambe sobamba oqonda la petrolpeni. Hayi Bontahlo niwabuza mina nibona kanjani? Yebo lo sithathaphi imali yokuhlaba sesitsawa. Ngabe siphanda khona le roundini. Yako nabolovo kuphanta kuyafuneka manje. Ngiyabona nehuzi kanjani. No departe ngiphaza nginasho neshumi lokufona lengihambe ngefona lama public phone ayibona. Hamba nani mina. Gift. Buke ngitswela mfethu. Sodlula dala. Mfethu angazi mfethu. Sihlele amafoni. Awu kodwa uNkulunkulu yamasebenza imthandazo wethu. Ngiyayibona inombolo bona. Awubhala kaqana la ngathi inombolo lezi. Sasebenza bolovo. Yebo lo ngiyayibona ngane zomali ezinamafoni nemali sabavala laba mfethu. Siyashika mfethu. Sande. Yebo kapesa la ngishika gazi mfethu. Shobo lova. Ngosinayo lona limo lifundiswa ke indlela kwazi ukuthi sawubona. Anifuna kuse toolgate la ubona kuyamokola la. Phone imali. Mfethu nginalutho Sekho Sina mfethu ufuna ubhede kanje. Tshela uma kuthengele ifoni manje. Lezi nje ikhokhile man. Selikathi ivaliwe man. Fusek. Hambani man. Balekani. Sek man. Beka leyo msatha. Hey, fuck you, man. Ngibungwe. Fusek ngibungwe. Into kamathi ngempela yashona Abo lo fana 2000 uzoshona naye mhla. Bebethu umlindosi beku outwet chatha khomba kathi siqala ukuhlangana senze isikhungo sathi sokubhala ukuba khona yedwa wethu Awuntoni buye bafala background in the bed. Washa amehlo. Ntwana yazi simba yaphupha ngishona lana. Sawuva olintoni obhebhese ngizokubona le sintana. Aphinde ubrush ikhanda.
Hayathi bethi phezulu liphansi namhlanje. Angazi ukuthi Akutshela mfana Dlekela imbiri indala kunawe le. Fanele kube uyazi kade ngiyela. Sesishayela ikhulu nje lesibhala. Yazi lento uzama ukuxhuma noSiphala ngasoshaya inyama yazi ukhashukile. Fanele wazengani silama khashukile. Enza nje. Ushaya sivati msisamana. Awulento, nayo lento iqhamuka yazi bayifaka. Hayi ngikhuluma ngayo le. Phose makwenza kanjani? Ezindaba sikho. Usithi sibhala efika la uzithinga idrink. Ngitshinge sinangena iLazaro ngiphethe ngiyibhodla lapha ngithengele idrink. Awusikhokho. Zat, I want you to bring that guy to me alive. I want to kill him myself. Wabuye ngathi awukho Glen indaba sithini mfethu Hayi grind mfethu. mfethu ngiyakwazi ngishizilile nawe tshele Bese iphupho lishaqisa ngale nje ngisawuthenga idrink ngiyabuya ngayo. elalela mfethu uphathe inkazi Hawu, wena ubuthi usuyosonta nje. phela ngiyasonta kodwa phela manje ngiqalekile Nikhona kuyikuphi-ke bosithamandla la ngicela uyakhumbula sinawe besijengise ebusuku. Thela ngisakuboni kahle wakusebusuku. Lindani khomba okhona. Ngicabanga ukuthi leyo nodwa ngikudelekile ubona kanjani? Okay, 1000 awubambe la. Musa, ungithengele ithambo lapha eTuckshop. Thatha imali ngalephezulu eDross ngithenge. Zat, I need this guy. I need him alive. I need him. It's not the same guy. It looks like him. Go down 1000. Taylor, is it not the same guy? No, it's not him, but he came from the same house we're suspecting. Let's call him and ask him. Sure, yamazi lo. Hayi, angimazi. Hey Lindani, akuyona lentwana le. Engathi yona mzethu ayivali mfana. Sashonke kwamanje. Asam sophela phambili mfana. Ethambi yami wena. Yabona, ibethambi ngithina. Shit. Bahlanye lapha. Yazi bakazi bawe epayipeni.
Why did you shoot the guy? Because Thousand said you want him alive. Ufuna yenze njani ngoba uyabona sasidubula. Ufuna umyeke. Ma, ngicela ungigcwalisele. Ngicwasele, ngazangibhedela la wena. Ngithathela ijezi ngale gqoka. Ma, imali encane. Imali encane kwani? Anginayo imali mina, lesa la ijezi ngigqoka. Akusikona behlezi befuna imali nje ngenazidingo. Ma ngizama phela. Ngazangihlanyela la wena. Ngicwasela yamalini. Ma ngine-rouge lana yabo. Ngifuna ngicwasele ngo-250. Ngifuna ukuthenga U250. manje abangani bamsebenzi nawo bonke mina nginalo. Ngithatha imali engaka mina. Aboshaya isicapha lapha ingane engangawe ishaya icapha makwama weekend. Hlukane namfana. Ungakhalile bese ngibona. Masuboshiwe ngokuvashela liphathele isingo sibrand nethina elincane lika fish. Ibesa mengithuma yona wena. Hayi ma becontact ngikhohlewe. Hawu, kanti zonke yona zale khazi igebengu mngani. Debbie. Hawu mama baba wafika ngisho awa nje ulele kuswa yini? Hayi mntana ngikuzwa iphupho. Angazi noma ngathi ngidlale ngilambile yini. Hawu mama mina ngasikhama phupho mabadala ukusulele mina hayi ngoba usukulambile. Uthi angithini mntana mangiphupha ngabe kanje. Awusho kanele. Umalume akusiphile bengafiki ngoba bethe uzofika ekuseni namhlanje. Umalume ma, ngicela ngifike ngisalele ngoba namhlanje noDebhani umzangu ngisena sesikoleni. Manje ngenzele ukuthi ngizadala ngikhona ngizaba ngifindele nolanga. Okay ma. Ngiyabonga. Hawu ma, usukulambe ngempela usudla ngalo. Hayi bengifile mntana. Sanibonani manjani? Yebo mntana. Ngiyaphila. Wala lapha ngesikhathi kwenze njani? Awu ma, adlalile ama-manager emsebenzini. Ungabasitshela izwele ukuthi singezi yafuthwa. Futhwa amaphela. Hawu. Awu ma, yazi kuney'ndaba ezimnandi engiy'phathele zona. Ayithini mntana? Eyi umdu. Hawu yindaba nasungibuka ngahle hlela amehlo nje. Nalibhadi lami bo. Namkhosi awuyeke ubanele ukhuluma nami. Uthi umuntu unjani? Ma, usewuzofika azohlawulela ingane. Aphinde alobole futhi. Kodwa bese sezozobhalela incwadi for i-date bengenayisho ukuthi inini i-date. Hawu ma, aphunga ama-plate. Mabletani. Hawu ugana kaNomkhosi phela uphunga ama-plate. Hayi ngibonga ukuthi ubhedele mntana wami. Ngizwe kancane ngale kamerweni. Sizeyaphumelela ukuthatha le ndoda yakho.
Hey bengababazi. Inkosi phela ngiyafisa ukwazi ukuthi umdu wakwenzani. Hayi inhloro yami nje leyo. Kana nje usuqhamuka ugqombele indabeni ongazazi indaba osebenzini. Wena awazi ngaba uminenhle. Awu, soba uminenhle. Yini uzoba uminenhle kwenze njani? Hey sister, ngaba nebhadi. Ngishayisa imoto yasemsebenzini. Kodwa ke vele babe ngicuphile ngase ngiyasuspend. Hey bengakwazi lokho. Ucabanga uzobuyela nini? Hayi inyanga yokugcina la next month ngiyabuyela. Hawu bhuti wami ubuyela phela xa ungizamela ama-post. Yazi nami ngiyafisa ukuba yiphoyisa. Mntanami angikuthandeli ukuba yiphoyisa. Okungenani ngakhuluma nomkhosi. Avela kuxhumanisa nalabantu amafutha amaphela. Ngisembu ngalunga la. Hayi ngoye ngiyabhala ngoba njalo siswami. Kodwa nomfana. Ngithanda noma kuba sengiphinde ukishaye. Qala ngiyaqonda mina phela ngiyafuna ukushiya. Bale. Yes, sisters, bashara ma. Akufuni wena lo. Sanibona. Bawushayela phansi ngane. Okay, mommy. Uphuma wena abafana bezesikoleni manje. Mama, ngiyanga esikoleni sekuyabhala futhi namhlanje bengabhali. Phoma kanti ungabhali kanti ungelisonga lesikhathi. Ngoba sele kongifikile ekseni angikaze ngikubone kuze kube manje sengize ngizohamba ngemsebenzini nje ufika ngalesikhathi. Mama, adinga mngani wami ade sewenze assignment. U-assignment wani lo? Nami ngiyafuna ukumenza lo assignment. Cha baby, lokho engikhuluma ngikhuluma sokuthi ave ngikuphuphele kabi. Mntanami manje angazi noma lokho kwenzayo okwenziswa ukuthi ubaba wakho akasekho yini. Nami ke ngiyaqala manje ke angiphelela amandla ngawo. Msiza ungikhulumela endadewenu. Sangikhathele ukukhuluma naye. Khululeka ngizokukhulumela naye ngizomlungisa. Wena mina nawe. Hayi bantu bami ke ngiyolala ngiyangena ntambama. Awu ma, kanti uyangena futhi namhlanje kanti ofanele wena. Ngiyangena mntanami ngizokafa next week. Hawu sho sister, sibazi letha neningi inkomo. Phela angivithandi indaba wena. Siswami ave ngibe nebhadi phela namhlanje kade ngiyofesa bese u15 vele wathatha nje bonke sasasaba u3 umfana oyedwa ngathi bebabili amantombazana angikadlula ibhadi nje. Yazi nto mina ngikuphisa njengoba ukhala ngokumsela abelungu abaqashanga funa uhambe oyofuna inwele ebreya bese uthatha novela bahleke upheke obile busu uyaqhuma ngawuphalaza uzoba right uzobona belungu bazokuthatha beshesha Awusho nje ya ilona lesi ngilibonayo. Hayi ngizozama ke ngicela ngizozama. Kodwa yabona nje into engiyaziyo ungabi novalo moyenza le lonto yenzisisa. Ntoyenze before lekhaya le. Ngithi sawuzosebenza noma uzofundisa ngesokuthakatha la. Mina phela ukuphakela ukudla mina. Ngisawa shise. Ngiyathakatha nini? La wena sasephela inyanga funa yonke imali zokunikeza uma uyibekele esandleni sami and futhi wamtshena nyeni ukuthi nomtshela kwenzakalani ukugcwala 17. Vamos para outro classe.
Lindo. Unazama uwa fast kulezi zinto azichiphona libona. Indaba mhlawumbe khona imiqondo phezu kwayo ngani. Ngabe ngicabanga bethi buka nje manje sama ngelami. Indaba simendle wathula mfana phezu komuphi umqondo. Ngicabanga usathane futhi imali ayibona. Hlobo nasathani kwami mina ngicabanga uNkulunkulu. Tata wena noNkulunkulu. Manje nophala phela. Yawe indaba noNkulunkulu. Hamba yena bola. Fasekwetheni namhlanje ntambama. Fane sicela uma yabo. Hayi, ngosambiso sipha. Loyo awungeke. Ucabanga umuntu. Awusithola indaba. Usacabanga into atishiwo sipha, ungamnaki usipha. Uhlengela le ekhaya nase some understand. Hayi Ntoko, anginayo inkinga ngosipha. Usipha sengiyam-understand. Ukuthi nje ngiyamazi ukuthi vela kangifuni. Inkinga yami ukuthi ngiphethe ikhanda nje. Sisithola, ngiyakubona ukuthi awukho right. Kade ngahlala nawe. Kodwa yazi ukuthini besiplana sinosisi wami uSizo ukuthi mekubuya nje umantamba masimgoqe samse gateway wenthini ubuthi njani gateway Thola awukho right sis besiplana ukuthi siye gateway intambama ngithi sohamba nawe ngithi hayi Sizo ayikho inkinga sizohamba ukuya gateway ngizoqala ngiqeda amabhodi okuqala kuze noma wakho afike seku right yonke into na usawulungisa Bengenze kwami ngobhlala. Ayimele na ushame. Angicabange nje bafethu umjida wakini efa phambi kwakho mfethu unganabo nje. Ya khona kunzima mfana ngobufi. Cabanga usipha wahambe othenga udrink. Salinda lo muntu uyafa. Yena nolova ngokwami kusawavale la manje. Asipapa nomntana ngiyajabula ukusaphila. Kodwa manje sibanethe laba. Yeah, because ifana bengifinisha labolofa labi. Nabole vani kuphese kuba lamajita khavani indlela zento besibone sini masenibuthi nimikisa kanjani. Phela sesishilo uqonda siphuthuma khona sokuthi seshayile rugby jumpers. Fam, hey fam, sithatheni ne? Sithatha. Waza Lindo. Unfortunately, ngeke ngize ngibone dlala. Ubani ongazi ngaze gangster dlala ngento sinayo. Onyanya yokuthenga izosila. Ngizotshela
Bafana bami, ngawasha sikhule dani, ngawusikhona nezomjabulisa ngapha. Hayi njengokusho babudlani. Ali GSI ngaliningi. Ngawufasi ngokwakho. Ngicela usinelo nazololoka kusasa. Hey mfana, sezele imali emhlabeni. Wena lena ukhuluma ngayo nayi right kusasa izobe sengasekho. Time yashisa le moto ekufanele ukuthi kube fosisi. Awuthi ngibona bafana bami. Asikhoze isikolo. Pesha ngibukusisa. Ushuthi wani manje? Hayi lokuphuthuma sana. Pa 2.5 ahleka sithithe khathelo lo madala. Hlanhla 25 hayi 3. Amlindo usukhwela 2.5 Alisheshe ngithama ngazofika ubaba lisisala nale moto. Mwanami, ngicela ngiphe singavuka ngawo lapha shaya indawo. Imoto egrand lapha singabuka ngayo yini? Abeze imoto okunye ba, iround. Manje cabangani? Voilà, et pignon.
Yeah, it's 10.50 or 5.50. 10.50. Yeah. No, 10.50. Only 10.50. Yeah. Okay, right. Sharp. Everything's fine. It's like no one. Lazima lukazi shisa sumlilo fake MC siwashiki isililo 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 nani nikongo baba njengenyongo noma ungaziboza la mina uyaboza phinde babe njengeboza ngibona uzoquzuka ngani ube nokuzuka beyakinda phezi komo sithenga ngozuka shesa kwebhasuka amafeka yaduka manje yaboduka isikhathi sami sokusaduka nami ngelungelo lokubala nosawulayini angenzo khakhayi nami ngenza noma yini ukuthi ngigcine kuvinyelela nami ngikhulekele bashiye belele uproducer ngirekhodela amabhese ngibalele noma ngisamalele buka noma nini ngeza kwena ngesivinini kusebenzisa ugeso ulayisa ngekhandlela repaswana nami khona ngizovulela indlela ungalokhu ucula udode ngoba uzogcina esibhedlela yele emakhasini noma emhlabathini ushabalala emphakathini angiqondakali. Yazini bola xa umthatha udede ngibuyise kusasa vela zekhe inombolo edale ngayo vandag azosangana nasibha ngithi uyafanele uthatha lo mhlobo sisebaba uDlamini angeke sibha uqinisele uhlala uDebbie somthatha sihambe naye fike nijole niqede ntamba masicindele umbelweni siba usumfonele vele uDebbie sengimdonsile first uDebbie manje nangu stanishini wakho eyozonyonyoba bude bazindaba la egethini laseMega City la kuphuma khona wonke umuntu uthi awugqoka kanjani mfana mucabanga sephumeni okay sure Skipani le ntwana bathi gqoka isikiphe seblue nekoto emnyama nebhlukwe lekhaki Amadu. Now, ubrand noma ngathi seyaphuma. Ngizathi kambe kuthi ugqoka kanjani umtshedi? Ugqoka isikiphe esiblue nekoto emnyama nebhlukwe lekhaki. Yebafethu, akuyena lo hamba lapha. Ubheke lenyoni ithi ugqoka isikiphe esiblue asiblue lesa skipha shawukhiye ketho Iblenyoni pho man
Vehicle and pull, man! Phil, nanti thwas. Yake mfana manje bayigama lakho. La umuzi igama lami bhalisa impression yini. Angulindi Marazo. Yake lindo waba isibongo mfana. Angikwazi uMarazo. Amsholozi. Suma nqamala lapho phuma ephethe. Nambuyela 1000. Khuluma mina sinayo zonke ukuthiweni. Phinde namulela 1000. 1000 abulawanga yini. Abulawa usiphane impintshi zakhe. Abulawa usiphane impintshi zakhe. Ongekho wena? Angingekho. Phela ngibakhuzi bangiqande ngabanini. Qhamela namango nasinayo. Ivari azange bakhuzi. Lala kamsholozi, ngifuna usiphala endlini. Ngingakashoni la namhlanje. Spa. Le mali encane kanje khulileka. Engizoyithola emva kwejob. Z, nomfana wazi A up to Z ngosipha. Ngicela nibuye la. Spill, sengifike lapha. Uyitholile? Kunjalo. $100,000. Angisho sikabathola khona usibhala ukuthi badlile. Bathi ngemagasethi ngibashela iplan yakho. Yazi ukuthenzeni? Ngiqedile amadampe esiphuthume mfana.
Wena-ke ndoda, nesho ngana lo mfazi umfike preach ngazethe. Uke ngisho ngisho ya. Futhi ngakufela. Ulani, yebo into engiyibonayo. Yini bonayo? Lindo futhi. Lindo. Uyasena mfethu. Ulindo ufuna. Usikhipha nje. Sasa mathwala. Ubani? Yazi mzathu, soyiqedela ngendlela lena. Ulani washo. Hey baba, ubomuthi sikuphathele wena namhlanje. Hayi nasebenza. Hey baba, skipha ngalutho ngisho nestiro lesa kushesha nje sabe sinile la phezulu. Babudamini utrayisile, ushaya ngathi uyakhanda lo khanda lesibuzo sakho. Hayi phela ufuna sibe sidrayise kuze lamahata angasinaki. So babe wena. Hayi. Phela nathi bese ishova sebancane. Siyambele iminyaka kodwa. Sisithola, hello. Uthayitshela mase kwi generation siyangena. Okay, yes. Kusha amabhodi okuthola singene generation. Hayi bo, hey, angifuni ngiphuthe into xa sekushubile nje i-generation.
ungihlale sona. Hayi, kuyacelwa phela. Hawu. Uncike phela, uyasiza. Kuyasiza. Then I'm finished. First sakhuluma ngaye sosethethisela 1.8 nyana first. Bahlahla first nikingali intoni. Yini ithini kulindo sephumile neketangeni. Hayibo Lovo lindo uyachatha. Oba la bakhuluma emnyango mama. Khohle abantu abakhuluma emnyango wena uhlangana nabona la endlini. Musu yazi ukuthi uma usebenzisa leli sonto, futhi nosipha-ke. Bekhuluma into emnyango njengomfana fanele ngabe uyasuka uyobheka. Ngalokhu sithethisa. Yebo Lova nikhipheni 10 sikhipha noLindo. Angithi akhumbula naBhebhethu 2000 sambula. Sure. Khona lentwana yakhe futhi lencane futhi evukile futhi eyibhoka kabi futhi lethu siphiwe futhi. Kahle kahle bese sizokucima yona yabo. Esifika lapha futhi bonlindula kanjalo. uLindo. uLindo Zuma. Hlanhla qinile intshela Lindo yasidayisa futhi. Kacaca futhi uLindo futhi usidayisa izuka futhi. Kusaphephile ngempela majite. Yabona manje ngevalo Lindo uyasiqesemula bolo. Yasijwayela. Yebo first, njengoba into sisidayise kanje, phela yena umuntu ozazi zonke ingoja zethu lapha kubona. Mina into engiyibonayo uyena fast qale ngase mphule ekhanda. Ushojwayela. Hayi le spam futhi uLindo uphethe zonke ingoja zethu bro. Elokubuza bolo. Lento oyenze uLindo ngabe yenziswa yini? Kule mali esenza nayo emanelisi. Ulindo wafa uzodaka umbuso. Awusimba first. Elidalekho lisipho lesifane busuku yabona. Manje ngase sesichila incane nje. Mhlambe nomqondo uzobuya. Kunjani lokho? Nokuchila kanje bolo bakusekho grand. Phela umuntu asaphephile manje. Yazini bolo ngokwami ashawukhe imali sekhona futhi
Lindo, awusho. Lento kuyenza wena iswayini. Lindo ngikhuluma naye indaba ungabe nayo iqiniso wena. Mfethu uchaza, chaza. Spa, ngiyeka chaza. Ngikhuluma nasinaye. Mfethu, yakhumbula the day ngihambile ngeMegasizwe. Ahlangana nalabantu la. Babamba ngemoto. Bangithatha ngime airportini leli moto ezangala. Fila wale bengithatha mfethu bakhoma ngesibamba ngifaka phakathi. Sahamba imvalo. Ngabona sesiqhamuka nje nami lapha kuleya muzi. Bangana nokuthi ke. Esifika lapha yana fiqe khona omunye imijimbosi nje lahleli lapha yana. Etshela ukuthi ufuna usipha. Emva lokho ngibuza ukuthi sambulalela ngidawuzo. La ngithenga. Oh mfethu Lindo, wena wathenga ukhishwa imali ukuthi ukwazi ukubulawa mina first. Kade ngigudla nawe first, kodwa wazi usinikeza imali. Ngibulawe mina first awugcwala. Awole bakhumbula sihleli kaSpike kusukude kusala uMandoza. Ngasho ngathi lo mjigi imali empayisisala. Awusho ke lo. Mayini abakuthenga ngayo. Kazi Lindo, ujwayela abantu kwami wena. Bona Lindo, wavuma ukuthenga abantu ukuthi ngibulawe. Futhi nami ne-right singakubulala yabo. Ngiyakwazi izini Uncle. Sanibonani bantu abami. Yebo ma kunjani? Ikhona siphamandla la ekhaya? Yeah, ikhona. Yini kwenze njani? Uwena uma wakhe? Yebo mina ngobani nini? Singamaphoyisa sifuna usipha. Usiphamandla ngeke. Indaba khona sekwenzile. Oh wenza izinto umthetho wakhe seyaziwa la ekhaya. Siyamdinga ke somsola nini mawakhe. Usiphamandla abantu abamngeke uzumqonde. Uthi ukhona la ekhaya kanti akekho. Uthi akekho kanti ukhona. Usho ukhona ke ma, wena ungazi ukuthi ukhona. Ayi ngokwami ke akekho. Usho ukuthi ningangena ke nindlela. Ngiyathanda iphi imali engansini kodwa ke sizoba ngesikhathi sakho. Yes, BMG buyile second half twice. Space uma 16 la Zandira mlako lova. Linda Zandira mlamo Buddha.
intombi yami lone ingusisayo futhi lone ngiphilayo excellent irayime different yabo ngegame manje ngeke isikhathi permanent yesispan sesihlangene machida bambisene kulo mzabalazo ihip hop usiko lakumini njengobizo faka bazobheka nabafika nekhalazo isilo somaqhuzu manje sogobizo so 16 shoots spam wena uzomthusa ngembazo ifake ihlalo bala manje zokhipha amahlazo udisuyeke rap ufisa ujoin iblack mambazo istyle samadala webafethu kunini sibhala siya freestyle sesikhathele ngiloknisrayimela amanyala loknisphela nibhala ngisha nothi isikhathi indindala bebethu siyawile kodwa irayime lokuzile inambi lokhishile 16 shoots umshawushile kusala mafuke ephashile magrab imicrophone itsekene yakhe scream aqale ungishana fishanyana fishobona Shows up, sing like it's like it's a song pop. Let's go for some of the boys. Cabanga unhlanhla vele selesichumele. Ayikhuleka sekubrand sinojupani siyahamba manje. Lazi gangster, lazi hijacker Kosho ke bubili kusasa imoto salusheka Zishiyeni konya kona ezangu zokoshweka Salumpambaseka njengenyonu yapelika Lazi gangster, lazi hijacker Kosho ke bubili kusasa imoto salusheka Zishiyeni konya kona ezangu zokoshweka Salumpambaseka njengenyonu yapelika Simo seshubile umlazi chisi ufikile Kanto mani ukhulile Boshila zapelile Samiskhathi lesi mhlakini kulele Sure, name and no bab. 35.
Anidlalile-ke Makruka. Samandla lo muntu owafela ngale ebusuku bakwenze njani? Umuntu wafa. Mazi umuntu wafa. Yeyi wena mfana. Ngoba uyazi nje ukuthi angimfuni umuntu onamanga. Uyazi ukuthi onto bangitshela yonke into eyenzeka la ebusuku ngingekho. Angazi nama mhlawumbe abantu ababejahana lenyanga noma abantu abangizondayo bathatha umuntu leyo babobaza umbuya egcikeni bafuna ukuthiwa imeme. Pho lamaphoyisa ekade ifike ekuseni ekhaya ikufuna. Ngiyacabanga mawulethe ukuthi la maphoyisa Wenhlanhla ungazongenza ingane. Sengiqedela amaphoyisa manje. Le moto yena nemibala eminingi ebizwa ngemplasela la nayithathayo. Ngoba wena ngizange ngithengele imoto. Futhi nawe ngikhumbula uma wakhe kuthengele imoto. Hayi maye imoto yaqolana sesambe ngayo nje afela sithathe njengomngane. Xoka lokho bro. Yabo sisaqhubeka kusanenza isilimo. Le moto kuthiwa nina nayintshontsho. Nehlanyanywa ngayo lemlalo nambe nenza ubugebengu. Wena Siphamandla ngakufundisa wena ngakuyise emavasithi ngeimali zami ezinkulu. Nawe Nhlanhla. Uma wakho wakufundisa. Fundisela ukuthi nambe noba igebengu leminyanga. Lalelani lani nawe ingane. Okokuqala nizoboshwa. Ishoni. Cha phela anti kuboshwa abagangile thina sinosibhaya sigangile thina. Ngithe ishoni lento engiyishoyo. Okokuqala nina nizoboshwa. Ishoni. Siyazi. Hayi angishoyo ukuthi thanini siyezwa ma. Ngithe okokuqala nina nizoboshwa. Ishoni. Okokuqala sizoboshwa. Okwesibili nizofa. Ishoni. Okwesibili sizofa. Okwesithathu anguhamba umngcwabo amasela. Ishoni. Okwesithathu wahamba umngcwabo amasela. Wosiphawu uphethwe yini? Lotho. Nhlanhla uphethwe yini? Lotho. Anigula ngithi? Yeah. Khulumelani phezulu ke nginizwa. Ngithe okwesithathu anguhamba umngcwabo amasela. Okwesithathu wahamba umngcwabo amasela. Okwesine manje ngeze ukuthi nisaqhubeka nalemkhuba yeniyenzayo. Wena Siphamandla uzophuma la ekhaya. Wena Nhlanhla ngizombona uma wakho kusasa stokfeleni. Ngimtshela yonke lemkhuba yeniyenzayo. Ukuthi I'm a single parent. Akusho ukuthi wena Siphamandla uhamba uqoqa zonke izingane zemizi yabantu le uyilethela ekhaya ngingekho ebusuku nizoganga. Futhi njengamanje hamba clean bathroom. Wena hamba kini. Msana. Angazi ngconje nizini. Mabandi. Uqola longena ngangani? Apha mfana ngisigebengu mina ngibonisa ukuyoshuba lapha ani masiphabe ngevela anibizele ukuzonipha imali. Osipha walana wenze njani? Hayi uma udlala ngami ngithe ngosha ama-toilet somusa bazosha ama-toilet. Bakubiza ngobasigibeni sabo. Okay, sidume ngani? Shosha. Kunemuntu lapha ofuna imoto yaka VW noma yiphi inhlobo yemoto. Esilonge nje kunakuya VW. Sure. Ngobele njengesifo sohlangothi futhi ungalokuthi mivan miflow ngiyakuphansela indlela engishaya ngayo ukubuzeka amakhansela ngokuphile imali engangahlukanisa enyukhasela hip hop kubikhere ngabe kusasa mina ngiyayishada sihlale sobabili ansida endoniso ngada mawazi hip hop understand ukuthi ngithini sozo mrapho wakhe ukuthi uchaza ukuthini ngokushanga amaphashana uhlehla intombi yakhe izigabe bambe kucisha umoya kule magini makoya for sure so enjoy ukufika ngisekhulu Baseningizimu Ntshonalanga nangayeza ngathi lapha ekhaya kunomuntu osebenzayo noma anti lisebenza lapha ekhaya yabo lona. Umasho sinemali eningi yambona ngoba ukhomenti bana-2 Ntokozo uSizwe bahleli abasebenzi kodwa abenzi lutho lapha ekhaya yabo lona. Manje mhla 31 namhlanje inyanga ipheli showcase mamnikezele imali ngiyithatha manje ngiyohola. Uma wakho unikeza malini anteza ngenyanga?
cabanga mfethu 1.5 ngale ndlela likhonze ngayo mfethu uza nesho no2 futhi manje ngaka phela yahlafuna phela ngathi mengitshena ngicela ngiyadlala nina nami ngeke ngivume imali old edliwe noma iziphi inyoni Hawu ngempela mfethu yazi inyanga esingaphi ngiyithatha le mali ngihole emsebenzini sure for mali correct yawuthini sathi shuya lapha phezulu edla ngiyohola ngizobizwa ngokusikhona deal 507 nabasashibiza yes sekeli bafika nosipha uthuli udla imali engaka yedwa engasho nje ethuli sikhokho phela usibhamfa nomazwe umuza ngendaba Sabonga sitholanga futhi yazi mnandi. Ya, lehle siphungu dulizile. Thola. Yebo madam. Nayimeleka sisi. Ngiyabonga madam. Yibo Thola abagqimayo. Hey, nawe bosebenza kungizogqema. Hey, awuthi ngishawa umoya la minyango. Bathi sikufollow sisters. Idle nje imali yamawe. Asithola yaqaqeka nje lento yakhe. Yini sithola wabakaza nje. Kunjani? Hayi bakhona uthi indaba. Hayi nje ngiyibuzela nje. Swami nomphela ke njalo. Ngiyafisa ukuzokhelela labo ngane. Thola unancane Hey, siyakhuleni lo. Ngicela ukubuza sizo. Abangani sisithola naye. Hey into yazi nama ngazi babangani lapha. Kube ngiyazi ngabe ngikutshela. Futhi inkulu tebanga. Usifanje unale into zakhe. Nawe uyamazi. Ahambe lo hlanye lo. Kapiyatso van. Nginawo 30 manje ke. Uthini? Ayabona imali sinabolo. Esingakwazi manje ukuthi sithenge imoto zethu ngoqondile. Umuntu bese ethi ukukhukhumaya kancane. Kodwa bolo baseshizilile kodwa hayi. Hayi ngikhuluma into egrand bolo. Mina la elokushini akusaphephile. Ukufa sekuseduze. Njengoba ngicabanga ukukhulisa bolo. Anisho. Ngathi siphaza msana into enishoyo. Sipha ngicatha kana inkinga naye. Ngoba naye yabona sekumuncu kanjani. Ngiyakhumbula nanko sikhona uma wakho uTosivalele lapha kimi. Hey hlahla bese kangikhumbuzi leyo nto kwakushobile lapha yazi ngasele umgodi ukucasha ngingaphandle. Abantu oled lathini lapha nabe senikala ngaka. Hey wena Nkosi lapha mina ngangazi oled lakho shunqa kanje. Okay asiqaleni iqaleni lathini.
Awukuthena mfethu akusho uMasipha. Ngoba sizobosha sizofa awuhamba umngcwa amasela. Lezi imoto lezi esihamba ngazo lezi sikhanga ngazo. Usayazi indaba yazo yabo. Nje into eyishubile nje wafethu. Kodwa yangidla mina lento ayikhuluma futhi angifuna uqamba amanga. Yangidla strong. Ngoba iqiniso. Bolo, vizole kule career mina. Angohlanganisa lutho, shithi izinto zangibhedela. Mfethu ungasho kanjani zakubhedela ekweni ekhona uSipha kwerazi wakho. Uma usipha kahle wena. Kumbula kahle, athi usipha kumina ngisamncane xoxa uma iqhumela. Indaba zamaxoxa siye phansi. Hey Bolo, nalithezi and futhi li fresh Bolo. Ha, new ad nyona sembumbulo kuseka sifake emlazi. Hla, ngisipha mlinde noma awusipha yalazi udaba. Bajayiwe lapha ngishebe ngibone. Nto. Angizona ingane sisithola lezi zize ngala. Hawu, yazibona. Hey bafike kahle namhlanje uma habe eholini. Nto. Bucabanga lento yenzi ekuthiwa yenziwe uSipha uyenza ngempela. Yini lenzi ulohlengela uSipha? Lento le ukuthi kuthiwa babamba imoto, babamba inkunzi, yonke nje yonto nje abazenzayo. Mucabanga wena ayifani uSipha lonto. Nje umbheka nje uyena uSipha lonto. Awuzofaka buhlungu mntama. Yazi abantu abantshontsha imoto bafaka buhlungu kanjani? Mucabanga nje wena ngokwakho uSipha eseyanje yini nje ngembulala. Kanti abafaya abanjani? Shuthi njengoba kuthi uSipha utshontsha imoto. Shuthi phela nonkosikazi useyantshontsha nje ehleze ehamba naye. Hayibo kodwa banomona nje abantu njengoba umntama ayishintshela imoto nje. Azayishintshe nje. Uyithenga ngani kuba asebenza? Asazi lapho ke. Ngibona ngempela wento. Awu 3 mosquitoes. Sanibonani. Yabo mambambo ninjani? Ya, siyaphila. Ukhona uma? Hawu, uma wena uhamba izolo nje, utha uyagoduka. Hawu, kanjani? Izolo ngasikhathi sini? Hayibo nto uzoqulisa izingane wena. Hayibo uyadlala unto, ukhona uma wena la endlini. Hawu sisisho siqulekisa. Hawu ingane zami, ngenani? Sanibonani ingane zami ninjani? Siyaphila. Ma socela imali yesikole, kuthiwa esikoleni ngesothola ama-report singakhokhile. Ma, utho ugogo socela imali yesikole. Ngempela ma ngesothola ama-report singakhokhile. Hawu manga ngiyakhumbuza ngicela ngicela imali yokuthi next week sobe se-matric dance. Kumele ngithenge ingubo, icathulo, kumele ngenze ikhanda, imali after party, transport. Nami mama siqeda ubhala sihamba nesikole, kune-trip esikoleni eMaritzburg, ngicela imali yoku-transport. La mjalo ma umhla 16 ngicela ungithengele amateki Levi's, nebhele Levi's, neskipa se-Levi's. Ayibo into eyiningi kangaka kanye. Ngizoyithatha leyo mali mina. Awu ma, phela nodwa agcina ufike ekhaya. Ukuthi madam kade ngekho bantu abami kade ephesheya kulezi insuku. Manje sebuyile. Ngizofika nomhla 3 noma kanjani. Wema, nogogo uyathetha kade sesibhedlela, iBP noshukela kuphezulu. Uthi wena usayiletha imali yakhe empesheni iphelele ekudleni. Asakwazi ukwenza idingo zakhe. Esibhedlela? Pho bengangifonela ingane ngitshela ukuthi uma uyagula. Wema bese ngesikwazi ukufonela ngoba besingenayo imali yokufonela. Ubona nje sisuka le kakhe ngeenyawo siza la. Aw, shame ingane zami. Othi nginenzela ijuice ngaleli susilanga. Hayi masithengele idrink.
Madam benginesifiso senkulumo encane nje bengifisa sixoxe nawe. Yini thola kwenzenjani sisi? Manje ngibona inyanga engangithe ngizokwenza ngayo umsebenzi siyasondela madam. Manje bengithi ngicela bandla ungisize ngoba ngibona ngishoda ungiboleka imadlana encane. Hawu ushoda ngamalini sisi? Mangase nje ngizame ngo-5,000 madam ngaba right. Ukubona mase ngibuyele emsebenzini. Ubuzoyidinga nini leyo mali engothola? Bengifisa ukuthi ngihambe umhla 15 ngoba zonke izidingo zonke lapha ekhaya ibhekene. Manje sizomhlaba namhlanje. Umhla 10 namhlanje. Oh okay thola ungikhubuze umhla 14. Awu ngiyabonga madam. Ukuba uyazi ukuthi ngikhulu kanjani umsebenzi osukuthula emahlombe ami. Ngiyabonga. Ngithatha imali yami. Awushaya isicaba lapha ingane yawo ishaya icaba ngoba ngikhethe. Khona phansi. Lahlana nobhebhede. Let's Hey, skipper. Yena bawuthi venyoni. Sabo funa babe jawu siphanga kamfana. Haha. Minus 1 trouble.
Dalela phansi songena qine Bamba umoya mfethu kusikhona. Bamba kusikhona mfethu. Kusikhona mfethu. Kusikhona mfethu. Bring up it. Kusikhona. Shit. Angayenzi lonto, angayenzi lonto. Singayenzi lonto. Ihlale phezulu. Ayambili ntandane. Qashubile le ntwana futhi. Futhi yaqashubile. Yes. TK mzethi, ngifuna usipaka kuphela kulaba bafana la. Abanye ngizoyibambela mina. Usho sibayeke la abanye masibathola. Waphela babonke kuleya moto. Nibayeke ngifuna usipaka kuphela. Ngiyakwazi ukubayeka lapha. Ngithe usipaka kuphela. Ayizwi naba bani? Ha yona mfoko. Esipa hambogenza ushara siqedile. Naba bemshiyi. TK, awehle kancane. Mzethi, awushaye nangu usipaka.
Ungangibulali bafethu. Let's xoxa. Unamali. Bafethu. Ngibulelelana. Mzet, uyena lo? Hayi akuyena intwana leyo uma ngiyibiza. Sho mtshiti kini la? Hayi khona ke ekhaya lapha. Ukhona Nkolani la? Yeah, bakhona la. Lalela ke mfana, hamba ungibizele na uthi khona ubhuti omcelayo la phezulu. Okay. Hayi wena ukhohlwe yini manje? Hayi khona ibhuti okufunayo la phezulu. Okay, yasimfethu awuvayo utshela uNhlanhla uthi ngiyeza. Hey, So yes. Sure. Oh, Nhlanhla bayashesha. Kusebenza nje open. Inhlahla noxolane njengoba kade ngilethe izolo kanjani? Okay, linda 1 minute ngiyazanga. Siphiwe thena nayi le nyoni.
1 is still outstanding and the Mike vehicle is stuck in traffic. You copy? And Fahrenheit 1. Control Charlie, hand over. Look at afternoon, over. Ngiba uyabheda ngizengendaba ezibuhlungu ufuna ungibonise. Ezibuhlungu kwezenye ndoda khuluma. Ndoda ungiphuthume kwenzekile. Baba ngazi uqala njani le. Kodwa sengiyayisola. Manje uthangusizi. Yena usuyayisola. Khuluma ndoda kwenzenjani? Baba ngizakhumbuza ukuthi ube inkosi khona semphantweni. Ya ngiyakhumbula. Awuphelanga u3 days bathuthuka isikhwamanje. Ya ngiyakwazi lokho. Sebeshaya uhlala. Wonke basekho. Bashaya uxolana. Bashaya ubhebheza. Mina bangangishaya noma yini. Ingakho bona nami ngihamba ngonyanga ngoba ngiyabona uhamba ngemoto akusaphephile. Bazongidubula nami lapha. Check it up. Phansi pa madoda. Otongeni madoda. Hey. Izandla zakho zarajikan. Joyela kan. Sitale sesinye. Yakulimaza manje. Unelungelo lokuthi yena uthole ummeli wakho. Unelungelo lokuthi yena uhulumeni akunikeze ummeli. Unelungelo lokuthi uvakashele unkosikazi wakho. Ngangiboshelwa. Asabe manje phakathi. Phakathi. Awusolo sengilimaza. Phakathi. Lemoto ezidokula. Phakathi. Route 701 is closed. Fahrenheit 1. Control Charlie, hand over. Look at afternoon, over. Babam. The message received. This line there by the road, this line on the road, you copy? Lasa hijacker Kosho ngibubhili kusasa imoto usalusheka Sikushiyene bonaka una ezangu zokhotbeka Salumpampatheka njengenyoni uyaphenika Mlazi gangster, lasa hijacker Kosho ngibubhili kusasa imoto usalusheka Sikushiyene bonaka una ezangu zokhotbeka Salumpampatheka njengenyoni uyaphenika Shoot manje mlazi gangster usungelile ugile imanga Igebengu zasemlazi intezi yaziyo kuphela uganga Khishi namba everyday maphuma ilanga Wena mwilo office utshelwa kahle kuthiwa usanga Hlanganwa ngamakhanda ungazofunga ukuthi intanga Iboss mode 1000 ukonto Thubela ngey'phansi zakhe izokwengula ishunge mbese Sasa konke nakho mugoloza vele zikusese Into engenani evese impilo yakhe izona ezimphese Angazi noma ngikhulume noma ngibuwe noma ngithethe Mzesi nzwela moyo ushaya ekhanda akekho ngazi Ipunzi umkhunyuko phezulu ushiselwa igazi Drive imoto mkhazi echazi Bamgcobile nasemlazi utsheshe imoto akananazi Usiphabele obhebhese okhontsha imoto kudliwa imali
uqeqesela inhliziyo kumele umalinge ngoba badlali ephula ugebhesi kuloma abantu abasayivali isisikhathi live silima ugade ungalimali uzoza ngesiqhumane silakhulunywe nodiwali itechnology high kule gebengu plaza hilali ijunye ubusuku limili hijacking abakhathali jida maphoyisa uphele endaweni usanda ukudaka wangena e-driving school ena 3 months ufana uyinkakha ilindo iphiciphici ushaya liyayishaye ngapha sompapha ngento encane usotetema kuphela ukuphapha khona izangu zokodbeka salumpampaseka njengenyuno yabeluka mlazi gangster kodwa ngibubhile kusasimoto salusheka sikushiyene khona izangu zokodbeka salumpampaseka njengenyuno yabeluka isimo sesishubile umlazi etshisa ufikile kanti ubani uphibile lokushina kusaphephile sami isikhathi nje sibuhlangene ubulelisi angemali kunofaya ngekungalimali lamaqembu igibi ngaphansi ibhamu udedengu abanika isandla bona bathatha yomyekalo qhamkazo somdlalo bazobaseleka kudlula insuku zosweleka bona balenhlobo ngathanda ukhanda ukuhlobela miram yabhidisi sipha ungabusabuza donse itrika qhuma inhliziyo angihlobile ngiyahlasela ngama-rams yafundisa mina ngumalume lyrically wena umshana shana lalela irap njengemali nawe yazi ngayifela mic check 1 2 wena mawubheka usengangimela rap mic ingena istage nangimalume vela ngale run nale flow nami sengingangamela ngiyafunga ngiyagomela izinto zohlangana phezulu ngizonyukela ngenze ngidume ngazo noma irap umzabalazo kusheshe nophephetho lezimbo ngibiza nazo angithola ngemisela nje khona izangu zokodbeka salumpampaseka njengenyuno yabeluka mlazi gangster lasa hijacka kodwa ngibubhile kusasimoto salusheka sikushiyene khona izangu zokodbeka salumpampaseka njengenyuno yabeluka siphethe ubongane kubitora zomqondo ukhali njengereza ungane troublemaker izimpamona sizafika ngebelunga ngoba vele bangomafika lapha eSouth Africa thina sindlavini sikhombe imoto shone eklamini yes wena ndizavula isithabu sengasebenza amahleza ngasinisi kuqa phansi bekithenisi mina ngubhebhetho kanti futhi ngizonomphetho umlindi usiyasijwayela futhi sizomgagisa sizomhlawulisa umsethi nezakhe bayasokolisa asivele siye khona bafana siyobalwisa siye kukubalisa bajida teke cover nabo sebefikile rest in peace isocial army edubulekile bebethi badubula mina kanti vele bahlulekile uma siphindisela amagwala yabaleka ihlahla zavuleko yedwa wabo uyadubuleka imbampipo unganyakazi ngoba wena uqhathi babalekile wena usele vele sekukushela into yenzile uzoyifela sizosiphindisela ngoba vele ulisela lasi gangster lasa hijacka kodwa ngibubhile kusasimoto salusheka sikushiyene khona izangu zokodbeka salumpampaseka njengenyuno yabeluka mlazi gangster lasa hijacka kodwa ngibubhile kusasimoto salusheka sikushiyene khona izangu zokodbeka salumpampaseka njengenyuno yabeluka yes that's a gangster BMG yo crucifixion yes the best kusheshe sure malo NKO production Unfortunately ngeke nize nibone edlalayo ubani ongazibazi gangster sidala ngento esinayo onyanyayo pretenda ngizogcina kusandayo nayo-ke le industry funa isineke ubekezele ungenzikali nabanye isiphongo sakhe sigcwele ufefe buze utshelwe thola ulwazi oluphelele ngoba sikucabangela zani ngikutshela iqiniso lesiphile njengomuntu enjabukethilabo sibathaxoxendaba ngizonokwesabi olekufuna imali ibindaselokshini sebashobashulithanzi impilo yabi phansi bandisemsokwenza shokoshobomongomshakophila ngawo kanti nje sithemba lami
ngifake engqondweni babe mike ngishayela imufana nqanye uScotteni ngikubambe ethabele ngikuthathe ngikubeke esontweni buzo mfundisi umbisapho uScotteni uze enkonzweni cela nimboleke iBhayibheli usenhlanhleni sonke cela sigaba ovalweni usephutheni impilo yakhe ilengeleweni utete jump eScotteni ngoba ecross abohada with all these things ngokungane bafethu uyena osathelana wazosibeka lana noma bebheda kodwa sabekezela kunzima